Lo mjida wenze njani kanti? Akakavuki namanje. Ayothi ngifonele. Hello? Hey wandoda, vuka phela siyasebenza kahle manje. Okay, ngiyeza manje mfethu. Ngiyaphuma manje. Wandoda, ngifuna ukubajezela wena baba. Funa siyosebenza baba. Usile baba. Siyasebenza, semsebenzini madoda siyasebenza. Awusisebenzele emakhaya, awasilindile emakhaya. Sisemsebenzini madoda siyasebenza. Awusisebenzele emakhaya, awasilindile emakhaya. Sisemsebenzini madoda siyasebenza. Awusisebenzele emakhaya, awubasilindile emakhaya. Hayi wendoda vuka, awuvuka uyozama. Wendoda vuka, awuvuka uyozama. Wendoda vuka uyozama. Ilanga seliphumile, ingane zidlile. Vuka ungenathi isikhaftini, vuka uyabona isikhathini. Unganaki uhola malini, ngoba indoda edla isebenzele ekhaya. Vuka usebenze kusakhala, angoba ukhanya kuletha amathamsanqa. Nawe uzozuza ngelinye ilanga. Wendoda vuka, angoba umsebenzi utholile. Awunentubeko uyibonile, wasilindile ekhaya. Abantu bethu nabashana, angoba ugogo sewasho. Awukodwa umalume ukhona, awuvuka sishone khona. Wendoda vuka, awuvuka sambe siyosebenza. Semsebenzini madoda siyasebenza. Awusisebenzele emakhaya, awubasilindile emakhaya. Sisemsebenzini madoda siyasebenza. Awusisebenzele emakhaya, awubasilindile emakhaya. Sisemsebenzini madoda siyasebenza. Awusisebenzele emakhaya, awubasilindile emakhaya. Highway bhuti, highway bhuti. Siyasebenza, sojabula inyanga masiphelile, sobuya ekhaya masuholile. Awabantwana basilindile, wena ekhaya usubonile. Awuthathi icathu usukhulile, uye uhlale emathaveni, ufunda ukuhlala emthandazweni. Awukhona uzoba umuntu la izweni, ususa usizo olubhala emehlweni. Ubeka iphupho lakho phambili, ungabanaki noma bethi. Uma bekujaja uvala ikhethi, empilweni yakho ufaka iphethi. Ngoba usuyasebenza, ngoba usuyasebenza, ngoba usuyasebenza. Semsebenzini madoda siyasebenza. Awusisebenzele emakhaya, awubasilindile emakhaya. Sisemsebenzini madoda siyasebenza. Awusisebenzele emakhaya, awubasilindile emakhaya. Sisemsebenzini madoda siyasebenza. Awusisebenzele emakhaya, awubasilindile emakhaya.